ngithathe ngiyamhijacker kuThenjiwe. Cela nje ukuba noThenjiwe 5 minutes. Khona uThenjiwe. Kazi wenzani mhlawumbe akagqoke uThenjiwe. Ungasothi akagqokile nje uThenjiwe. uThenjiwe ugqokile kodwa. Hayi uThenjiwe uneyimaga. Ungasothi akagqokile nje uThenjiwe. Uvele ngashathi unqondo kini. Ogqokile ngani? Ogqokile. Ufanele imask manje. Angisathembi lutho. iCorona siphatha abantu engibaziyo so ngiyacabanga ukuthi sebeyayifutha sifana noMeqo. Hawe. Hayi Nganamu yasakadiyazi. ngayo. Nabathakathi mebefuye ebusuku bafike bakwenze konke kodwa iCorona ngeke bangifake yona. Ngicela ngigqoke imask. Hawe, usulala nayo. Ulala nawo manje straight. Hawu ngeke ngadlalwa ngayo. Awuthembi lutho mfana. Awuthembi lutho. Kamba kanjani nganamu right? Hey akufani mfethu. Baphethe kanjani eLondon? Guys, uThenjiwe is in London, not East London. She always eLondon ngempela. Baphethe kahle kodwa lapho. Omunye umngane wami obekhala ngokuthi imask inuka kabi. Angithi nje uphefumula umoya wakho uyemakhaleni. Kusho uzizwa yena. Yena ngeke imask. Ithi mina uyizwe into ohlala uzizwisa yona. Izwa lento ohlala uzizwisa yona. Uhlezi usifake enkingeni. Hawu ma. Mina phela bengingayigqoki imask yabo. Manje ngiyakanyathenda ukuthi wayihlulwa yini uhulumeni wethu ukuyigqoka. Ikhala lakhe lidinga imask yalo lodwa. Ayibizwa kahle beThenjiwe. Ikhala lakhe Hawu uzani imask yalo lodwa. Hayi kodwa bethu mina ngiyaphatheka kabakhulu indaba yamakhala yabo. Ngeke ngikwazi ukuhleka indaba yamakhala amakhulu mina personally because ngiyazi ukuthi ngiyathinteka. Kodwa mase kungena upresident ungayihleka. Nelathola ibali ncane mase kufike yena. Manje ushela ukuthi ushethe ikhala lami likhulu uma ngimngedwa wathi ngabe eduze kwakhe bese kuba khona inkinga. Thenjiwe bye bye. Awasho wangixosha manje. Thenjiwe bese. Baba mfisa vele yajuluka. Okay, but Thenjiwe cela utshela abantu ngeshow yakho uhambe. Cela utshela abantu bazothola kanjani amathikithi. Guys, welcome to the new normal. Ukuthi izohleka 8 ivalile i-stage manihleka izothela namathe nigubisane so ishow sesibukela emizini yethu emakhaya. I'll be streaming my one woman show. Ngiyahlekisa ke kufanele so nje into emnandi futhi ngale show ukuthi kahle you buy one ticket as a family. Yeah. Kodwa ngithikithi angawahleka amahlaya yami. Cela khona. Bafunja abantu abalokhuzayo. Athi umuntu hayi ngoba vele sihlala ndawonye. Umuntu umethenga umahosha ke Christ soshaya sonke ngoba umuntu ayithengele ithikithi lakhe kungadlalwa ngami.
U-70 rand. Uyalithenga kuphi emhlabeni. And the good thing with this show is you can watch with your friend in Japan. You don't have to say California, you can buy it. I'm a VIP. VIP 100 rand. VIP means you get to choose the best seats in your own house. When I put out decide I go to funny volume now VIP volume decide by me and njengama-move ase-Nigeria uthi uyifaka ku-mute imali ibeka ku-volume. So ngiyanikhuquzela ukuthi nithenge ama-VIP. Oh my God. Amathikithi wathola i-ticket muya lapha ikhona i-link ongena. Please do support us because we are on lockdown but our bills are not on lockdown. Yeah, that's true. That's true. So please do support so that it can also encourage other comedians ukuthi nabo bawenza ama-show sifake online because ayikho into esizoyenza bakithi. Yeah. It's normal manje. Kungcono bakathiwa we are locking down ama-venues license akona ama-show kwathiwa siyalokha down nama-bills ama-artist. Yeah. Manje akulokhwanga down-ke eziyizinto zethu. So please do support. Uthi lo sidala lesifonyo salosi sidala ngeminyaka noma sidala ngoba kade sisetshenziswa. Mukhipha imali ebhenki wena yindaba kuthi uyifonyo ngoba ezamaphepha afanele siyitshinge after we use it. Kodwa imali nayo iyiphepha kaze kuthiwe dispose after use. Nadlala bona la. Aningithengana ama-ticket eshow khona ngizo-afford isifonyo. Yabona nje lese ngisigqokile ngisikoshe esibhedlela. Ngisikoshe emgonyeni wasesibhedlela cause lokho aqala uMarch angikaze ngisebenze. So please buy tickets to my show so that ngizokwazi nami uku-afford ukuba nesifonyo. Right now I am going to hospital bins ukuthi ngithole ifonyo because imali dololo. Amahlaya wololo imali dololo. Bese ngiyaqeda ngiyayiyeka lento yeni yokuthi mengihlangana nathi sama-comedian lo nithi ngicela ungishiye ne-joke. Ngoba mengihlangana nama-box anisho ukuthi ngicela ungishiye ngesibhakela. Muhlangana nonesi la wazi ukuthi ngicela ungishiye ngejobo noma ngicela ungishiye. So please guys buy tickets to my show 70 rand nje. 100 rand. Ay, fine. Mnganami awusile manje yazi. Hayi manje awusile. We mangaliso. Ukuba abantu mhlawumbe userious usemall ugqoke nesuit. Umuntu uyakujabulela amadana loluhlanya lolu. Uyakuncoma mfanele. Ukubiza ngohlanya kodwa fanele ukuthi ngiyabonga. Ngiyabonga siyabonga. Seyawukhuli wena. Ngiyabonga. I-advantage ye-mask, i-makeup yethu si-last twice the time ngoba sigcoba la kuphela. So, yayibona kodwa le mask eyenza ilokhu yehla la mengikhuluma iyehla ekhaleni. Engabe wenze njani bantu President Ramaphosa njoba kuxakeke lami ikhala. Bye-bye. Bye-bye, guys. Saturday, Sunday. Please buy for all the women lives. It's a very nice show. When I saw what mengabe ngiseLondon ngithini uma ngabe ngibaperformela. Performa ngesilise lapha ngiperformela mangisi. Yeah, ngibuza ngqo iQueen ukuthi we Liz libuya nini igolide ne-diamond lo baba omkhulu ngimbuza yeah so you'll be very proud of me futhi ke ngaleka ukuthi you'll be proud of me vele abantu enihlala nabo abanihlekisa abantu enihlekisana nabo nihlekisa niyazazi nani abantu nje nihlekisana nabo abanihlekisi nihlekisa thina so please buy tickets. It's good for yourselves.
La befanele ngenze i-advert ethi laughter is the best medicine, except when you have corona or diarrhea. So please, Mangaliso. Mangaliso. I'm gonna man. Did I tell you that my neighbor's daughter is called COVID? It's called COVID. She's 3 years old. And then Why? Because babethi benza lento yokuba sex uma wakhe uNocorina ubaba wakho uDavid bahlanganisa amagama kanti kusazofika isifo esiyi-COVID. Bese besele nengane ebizwa ngo-COVID. Muhamba naye etown uthi COVID come here babalekana abantu. Babalekana abantu. How about? Man ufawuna uthi I'm in with COVID. Ubona sekuphuma wonke umuntu. How about? Yabona it's important ukuthi abantu bahamba kanjani. Yeah, it is. Kubalulekile. Ukana bye-bye. Right, yes. Okay, bye-bye, guys. I love you. Can you provide my details? Again, Seba check out your bio, right? It's all the details for the show on your bio. Okay. Check link. Yeah, all right. Lento eyenziwa abantu basenandi. Umuntu elokhu ethi sithenjiwe ithikithi alithenge ufuna ukufaka ucash ekhompyutheni. Ufaka ama-card details laphana. Akukhona i-Shoprite lapha kukhokha ngocash. Umuntu ufuna ukushutha imali ekhompyutheni. Hayi guys ke. Ake nivule ingqondo ngempela manje. Sikwi-new normal. Sikwi-new normal. Oh, please support. Bye-bye. Bye-bye, Mkanabias. I love you so much. Oh my God. Sure. Sharp. Bye. Sure. However, guys, we'll send you again correct.